Ngiyabingelela Mhlaba wonke jikelele ophila eSouth Africa, ophula emazweni angaphandle, ophila yonke indawo, umuntu okhona nje emhlabeni wonke Nkosi yami odala uNkulunkulu ophilayo. Ngithatha leli thuba ukuthi nginibingelele egameni lika Jesu. Ngingena kule nkulumo umuntu ozoyibona bengifisa ukuthi ayidlulise ngomusa umuntu ngedatha lakhe. Lokho kuyisicelo esivela kimi. Ngiyazi ukuthi ngeke ningiphoxe futhi nabantu ngeke baze bangayithathi serious into engishoyo. Ngingena lapha uDr Ngobese, abantu abamaziyo, ongumelaphi kodwa futhi obuye abe umfundisi okhonza enkonzweni. Ngizokwenza isimemezelo esizofanele sifike kuwonke umuntu ozozwa abe nesithakaselo nempokophelelo yokuba khona. Ubaba ke uNgobese ube nesicelo sokudinga ukuthi bonke abantu abakhona, ukhona umuntu empilweni njengoba ningazi ukuthi ngumuntu obuya asebenzisa amakhambi. Bengishilo oqala ukuthi nginespecial sokusiza abantu ngamanani aphansi emthini. Sikwenzile sabasiza abantu lo ngomanani aphansi emthini wamakhambi esintu. Njengoba nazi ukuthi noma ngaba umfundisi kodwa ngibuye ngikholelwe esintwini sakithi njengomuntu. Ngike ngasho ngathi angikhohlwa lapha engisuka khona. Kodwa uNgobese uyewa njengomuntu owaphenduka ngokwezwi likaNkulunkulu. Kufike ke isikhathi esithi angimemezele kubantu bonke abazothola le video ukuthi uNgobese uzobe enza inkonzo yokukhulekisa abantu abazofuna ukuya phambili, abazokhulekela amakhaya abo, abazocelela imisebenzi, abazovikela amabhizinisi, abantu abazovikela abantwana babo ubungozi. Njengoba sazi ukuthi njengoba kusuke kuDisemba kuney'ngozi eziningi eziba khona. Isicelo ke sika baba uNgobese umholi esokuthi sicela wonke umuntu ozokwazi ukufinyelela la phakathi kokuphela kwenyanga noma uqala kweviki likaDisemba, ngoba kusahlela ukuthi iyiphi date singakwazi ukuyithola, sizokwazi ukuthi sibuye ke simemezele nini into eqondile ukuthi le nkonzo ke imhlakabantu. Ngenzela ukuthi njoba insuku ihamba nibe nibuka le video nawe ulungiselela ukuze makuthiwa ngomhlakabantu bese uyaphuma uzofinyelela lapha esobe sikhona. Umuntu ongawusebenzisi, ongakholelwa emthini, oyathi mesebenzisa umuthi abone ukuthi umuthi awumsizi, sizocela ukuthi afinyelele la azothola khona ingubo emhlophe. Ungaba umNazaretha, kungaba ukuthi uma uthenge iskipa ngabe sizothi uma ugqokile kodwa singene ngaphezulu. Kungaba ukuthi uma ukholelwa unengubo emhlophe noma ngabe inhloboni kodwa kube ingubo emhlophe ozokwazi ukufika ngayo kulolo suku, ngoba sizobe senza inkonzo eyobe izongena ebusuku izophuma ekuseni. Sicela wonke umuntu, ngaba wesilisa, okholwakho noma ongakholwa, sizokhulekela wonke umuntu oyinduna noma oyinkosi noma oyikhansela noma ngabe uphethe emsebenzini noma ngabe wonke umuntu ozobe khona okwazi ukufinyelela la afinyelele, ngoba le nkonzo izobe izokhulekisa wena uphethe ikhandlela elimhlophe, ugqoke ingubo emhlophe. Sizobe sikwenza lokho ngoba uNkulunkulu namadlozi nengrozi yesithunywa ohamba naso sikuvumela ukuthi ube khona, bese siphusha ukuthi uNkulunkulu akulekele ukusiza. Kukhona izwi elithi ubusisiwe uyawubusisa umuntu othemba lakhe linguJehova. Ufaniswa nomuthi otshalwe ngasemfuleni othemba lawo lingamanzi. Iqonda ukuthi ke kukhona izinto umuntu angahamba engazi ukuthi zonke izinto anazo uyiphathelwe ngibani, noma sezifa angazi ukuthi zifa ngoba yena uxabene nobani. Into edala ukuthi ngimemezele
umuntu okholwa khona ongakholwa ingoba mina ngisebenza umuntu okholwa khona ongakholwa futhi ngikhulekisa wonke umuntu osuke edinga ukukhulekiswa. Njengamanje sifuna ukukhipha kulomgodo kuwo, njengamanje sifuna ukukhipha kule nkinga ukuyo, njengamanje sifuna ukuxazulula even kumuntu othi ngaya ngayothwasa idlozi lama lisho lutho akaze kungene even umuntu ngomthandazo. Sifuna ukuzolungisa izinto eseyihlule lezi zinto obuyikhiphela imali uyilungisa. Lokho sikusho ngoba sibona ukuthi baningi abanye abantu abakholelwa akhe emthini, kodwa futhi kunabantu abathi umuthi sike sawusebenzisa usebenzeli. Sicela nje umthandazo khona kade besho bethi Ngobese siyabonga ukuthi wenza ispecial abantu ngokomsebenzi wakho amakhamba. Siyakwazi ukuthi uma ungena even kulezi nkwe yokuxhumana ukubusisela abantu amanzi. Abantu abake bathi Ngobese ngike ngakhulekelwa ngathola umsebenzi engase ngisebenzisa umuthi ngawutholi, kodwa wangibusela amanzi ngathola umsebenzi. Ngangingabathola abantwana wangibusela amanzi, nganginecala emsebenzini wangibusela amanzi ngathola le nkinga nginayo. So ke le nkonzo sizoyenza njengoba unyaka uphela ukukhulekela even ubungozi wena ongabe ufungelwe kubo okufanele kukwehlele uzogoduka manje ekhaya kunabantu abakuthengele izinkabo okufanele ziyokubulala. Manje sizokukhulekisa konke lokho. Manje ke sizokhulekela umuntu othi nginesifo esengidla amaphilisi odokotela bayasibona baphinde bangasiboni. Sizokhulekela umndeni wakho ozamakho into zingalungi. Sizokhulekela umndeni wakho osulungisa amanzi amnyama kungalungi. Sizokhulekela abantwana bakho abafundile abahlele ekhaya abangawuthola umsebenzi. Sizocela ukuthi le video mayifika ingene enhlizweni yakho ukuzwisise lokho esikushoyo bese kufika kuwe uhlala kahle ukuze uzokwazi ukudlulisa, ukuze uzokubona kubalulekile ngoba khona umuntu ukuthi uma ethola ithuba lokuthi uNkulunkulu akhulume kuye bese ehlala ngoba ethi abangani bakhe bazothini, kanti lokho bekuzomlekelela. Ngizolekelela nina nami futhi ubukhona benu kuzongilekelela ngokuthi uNkulunkulu abone ukuthi lo msebenzi angithume wona angithathanga ngawenzo wami futhi angiziphakamisile ukuthi abantu babone sengathi ngimkhulu noma ngingcono. Lokho engizobe ngizokwenza ukuthunywa uNkulunkulu ngamandla akhe. Yikho lokho ngithi ke ngikumemezele usukela namhlanje ngicela ukuthi ke nina nonke nizoyithola ivideo nidlulise ubusisi umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Kukhona abantu abazothi uma bekuzwa ukuthi uyakule nkonzo bese bethi ubona uzosizakala, bafuna ukukunyamfisa noma ukunyantisa noma ukutshafisa ugcine ungasakwazi ukuyofika lapho obuzwa enhlizweni yakho ukuthi fanele uyofika khona. Thina siyakumema ukuthi lento yakhele kuwe abefundisi abathi sesikhulekile amabandla yabhidlika, abashumayeli abathi imisebenzi yethu sesiyenzile kodwa iyonakala, abantu abanamabhizinisi abathi siyazama Ngobese kodwa konakele. Phathi ikhandlela, ugqoke ingubo emhlophe noma unejazi noma ngabe uneskipa esimhlophe uma ubona ukuthi ingubo ngekwazi ukuyithola bese uzofinyelela lapho uzothola khona ukusizakala. Uyobusisa umuntu othemba lakhe likuJehova, othemba lakhe linguJehova, ufaniswa nomuthi otshalwe ngasemfuleni othemba lawo lingamanzi. Siyabonga, sicela uJehova anigcine, anisize, anipha amandla. Nisazodlulisa ivideo nokuthi ke nani nikufake emqondweni uNkulunkulu abe nani. Amen.